Ngakhuluma. Sawubona sithando sami. Mama kunjani? Yebo. Ngikhona ngiphilile kunjani? Ubekwa yini kuma-TV? Yaze awuzwakali? Angizwakali ngithi ubekwa yini kuma-TV mama? Oh, okay. Kunento engimele ngikutshele yona. Kuma-TV? Angizwa? Kuma-TV? Yebo sithando sami. Okay. Ibisenzima ngaleyo ndlela ukuthi ize kuma-TV. Sithando sami kunento engikutshele yona ngenxa yalo msebenzi engiwusebenzayo. Okay, kwenzekani emsebenzini? Kunenkinga emsebenzini noma kunayo? Hhayi ayikho inkinga emsebenzini. Lo msebenzi lo engiwusebenzayo angiwutholanga ngendlela elungile. Umuthi awuthola ngendlela elungile usho yiphi indlela ngoba ziningi indlela ezingalungile. Angikutholanga ngendlela elungile sithando sami. Uyasazi isimo esasibhekene naso ngesikhathi singakasebenzi ukuthi sasinjani. Lo msebenzi engawuthola ngalala nemanager eyakulo msebenzi engiwusebenzayo. Mana. Okay, awutholanga umsebenzi ngendlela elungile. Wawuthola umsebenzi. Uthi uyasebenza. Uthola umsebenzi kanjani? Ngalala nemanager ukuze ngithole umsebenzi. Umuthi wala nemanager konke ukuthi wala nemanager lokho ngicabanga noma okunye. Angikuzwa baby. Umuthi ulale nemanager usho lokho engikucabangayo nami noma usho okunye. Ikona nje lokho okucabangayo akukho okunye. Manake. Yo. Into njengaleyo yenziswa yini? Angikuzwa? Into njengaleyo yenziswa yini? Isimo sasingekho sihle and nawe Manake, isiphi isimo sasingekho sihle esingabangela ukuthi ugcine ulala nemanager? lento le baby bengiyenzela mina nawe kahle kahle cause wawusuzoya nasesikoleni ukufunda. Lento Inkinga lento ngoba manake uba osukele mina ngokufunda. angizwa. Uba usukele mina ukufunda yimi osuke weza kuwena ngazofuna imali yokufunda noma uwe ofuna ukungifundisa. Yebo imina ngifuna ukufundisa. Manje siqhamukapi lento uma usuqhamuka nezitori eziningi malanga zezitori ezingaka ungitshela ukuthi wenzela thina. Ngangibona impilo yethu ingekho right and uba wayixoxile uba wayixoxile ukuthi ulale sithando mina. sami cela ungilalele. No. Hey, And baby yazi ngilunyelwa zinwele engingenazo la ngikhona. lento le bengiyenzela mina nawe and bengibona ifuture yakho Yazi ngeke uvele ishabalala. bese uyasibala ngathi ngafika ngazonokha. Ngicela Angeke ngikubuze umbuzo. Wena anti awuyena uBlade Nzimande. ngicela ungixolele ngale senzo lesi engasenza. Phendula umbuzo wami angithi wena uyena uBlade Nzimande. Yebo baby angiyena. Manje usuka kanjani uzofundisa umuntu kanti uyazi ukuthi kunamashiphi anjena ngomuntu. Into ubani ongamukela lento ongitshela yona ngoba kulezi zinto zokuzomalalana nemisebenzi ayipheli phela leyo. Ngiyaxolisa ngalokho engakwenza baby. Njengoba naqala uthola umsebenzi usungaphakathi akwenzeki kakodwa lento isaqhubeka into esiqhubeka into esazoqhubeka futhi yenzeka. Mina bengizama ukuthi Awuphendula impilo ubeka right. ngakho kendela kubeka ngakho Angizwa. ubeka ngakho nenza lemkhuba edinwenza Kwaba kabili nje kuphela sithando sami. kwaba kabili. Yebo. Uyazi ngikutshela enye into ongayazi useza futhi yes Yebo ngilalela. sazoqhubeka futhi sazokwenzeka. Uma ungaphumi la usebenza khona kusazokwenzeka kuqhubeka. Yabona ngempela Angeke usaqhubeka njengoba ngikutshela nje. Ingoba ngiyazisola, ingoba futhi kungeke usaqhubeka. ngeke usaqhubeka usasebenza ngaphansi kwayo leyo boss o leyo manager leyo. Yebo ngisebenza ngaphansi kwayo. khuleka ke mntaka manje usebenza phansi kwayo into esazoqhubeka futhi awungitshela
into enjengalena ubani ongayivuma phela udesa ngomzimba lo kwenzile. Ngangibona isimo mina indlela esasibheda ngayo phakathi kwethu. Isiphi leso simo? Isiphi leso simo? Sasingenamali Simo sanda kwenza. sasingenamali siswele imisebenzi singenakudla nawe ungeke usafunda ngisho nasesikoleni. Uyazi ukuthini? Ngoba mina nawe sazobonana. Uyabo? Yebo. Angifuni sikhuluma indaba eningi ngoba sikhuluma nakuma TV futhi sikhuluma sibuka umhlaba wonke. Ngendaba uhambe indaba lezinekelwe angiyifuni. Asihlangane endlini silungise kahle noba sabantu abanjalo abathandanayo. Bye bye. Thawa isikhathi. Yebo sami ngiyakuzwa. Yeah.